Uphilo ngifuna ukumtshela indaba zakhe. Nangi ya ngibizelana. Ya Julius Malem wenza amatoyitoyi manje. Indaba zamatoyitoyi everywhere. Manje wena sowuzonga bani? Lalela laba angifuni ungilethele inkinga empilweni yami. Hawu. Manje singilethele inkinga. Vele ungilethele inkinga la. Utotelana uyazi ukuthi bazokubulala. Bazobulala nini? Ukuzibona. Bonke ukhetha ukulalela kangaka bakho not me. Babona kangaka lesi. Angithi ulalela abomthunzi kabombheke nangithi uzakubona. Umthunzi isibhedi. Asikhulume ngathi sekela laba abantu. Sikhuluma ngathi no, me, you, us. So wakhuluma isilungu manje Haitian. Lalela tu. Best friend. Asikhulume sona kuphela since ngize. Myself. My name is Bob. Football. Kamala masasobo. So mubani. Teddy. Awukho nosipho fana nawe kaloku sithutha. Kanti wabona mina ukuthi muhle kanjani. Umuhle wena uJetsa ngabuya. Ngiyakutshela ukuthi ngingenelela Beauty Compact. Dala ngisho wena uyistabana. So ngaba yimi istabana manje. Okay, right. Bonga, siyekele ukuhliphana la nani ngizoza kuDokotela. No, sisi is Rayo whatever, I'm coming. Njena ngijabulele ukuthi so ngizabe ngicula ingoma enjani? Charles. Nazo ingoma zamathakathi noDodoya. Makhosi lalela. Ubonga usitshela ukuthi uyiboss. Uyiboss ngani? Uhlala nalabo chezi bonke laba thina bashiye. Ngikhalela into edizi. I'm from outer space. I got Milky Way for blood, evolution in my veins. I'm gone, I've been far away. I'm illuminated, I'll make a move, start a waves. I've been dreaming about flying for a long time. I had a vision from the praise they wanna co-sign. Artificially intelligent AI. I'm your future, past and present, I'm a fine line. Yeah, I'm a missing link of this illusion. I am not really here, I'm an intrusion. I don't swim or sink, I just float. I don't need. Nekhanda lepoyona. Wena ngikhala kaRamaphosa. Wena umubi sengathi ile bhathu lezoyifakile buku umnyama njengazo. Azini. Ngalesikhathi. Yabo wephilani. Yo guys, izolo ngibone ubanga noLili la ibondweni baba. Ngingazi ukuthi bakhuluma ngani. Yo wena mangibhokoza uthanda indaba zabantu hamba la. Vele. Hayi, ningakhohlwa igama likabanga sekutheni. Igama likabanga ngubani? Uthedi. Yo, Teddy ngale zindaba. Good evening, ladies and gentlemen. How's everybody doing tonight? I'd like to welcome to the stage the lyrically acclaimed. Ngiyahlaza. Ngeke lento yenza. Nina ngibona indizolo. Ubona sina skak. Yo. Yo. Ngithani ngokuhlambalaza ebantwini. Yakubhoga lo. Ya uyangibhoga. Pupu, hamba la. Pupu, hamba la. Ngaze ngikushaya. Ngizola la. Bangamshaye. Pupu hamba. Bala 1. Pupu hamba 2. Pupu hamba 3. Bangamshaye. Ngifuna ungangihaseli. Chimham. I'm a missing link of this illusion. I am not really here, I'm an intrusion. I don't swim or sink, I just float. I don't need gravity, I just need growth. When I'm
wena uthanda indaba zabantu hamba la mamgogo Mamgopozi. ningakhohlwa igama yahlaza usibona isikaka okay Yo. Yo. hamba la ngaze kushaya Ngingaze ngikushaye. Ngithi manje uthi ngingaze ngikushaye. Ane. Allow me to introduce myself.